Ake sithathe leli thuba sibingelele okubingelela ngobaba udokotela ubaba Sizwe baba ujabulela umfana muhle ungathi uyikhehla lomlungu umzukulu kaMancinisa ngisoli futhi angixolisi. I am a father enganeni, I am a brother-in-law kosibari bami, and then I'm a celeb kwabanye. Ngiyajoke. Bakithi kunomsebenzi lana engifuna ukuthi ngwembule engikwakhele abantu. Because kunezinto abantu abacabanga ukuthi ayisenzeke empilweni. And never surrender to poverty, because poverty is coming from the demon called mammon demon. Idemoni elakhishwa emkhathini ukuphekiso ukuvala inhlanhla yabantu. There is that demon. That demon, it is widely worshipped in Paraguay, Brazil, Jamaica. If you want to be initiated ku mammon demon, lelo demon ke lelo ke livala imali kubantu. Then engisho ukuthi poverty, you cannot challenge it on your own. It is bigger than you, and poverty knows its target. I repeat, poverty, it knows its target. Poverty ayihambi yodwa. Poverty uma ifika kuwena ifika itshale imbewu. I repeat, uma ifika poverty kumuntu ifike itshale imbewu, the seed of insomnia. The seed of what? Insomnia. Yini insomnia babudokotela? Ukuqwasha ebusuku. Poverty when ifika iyabuqeda ubuthongo. Mekushaya u1 2 uyahamba yochama phela ubuthongo. Ungaphisiwe buphela ubuthongo uthatha ubeke. That is poverty. Poverty, it causes people to be jealous. That is poverty. You start to become jealous about things that you were not jealous about it. But now you start to be jealous. Izinto noma kuthiwa ziyafika when you are not capable of handling it. You are just jealous. Engisho ukuthi poverty asingayi-undermine. And poverty, the day you understand ukuthi poverty, it's bigger than you, but it cannot control you. I repeat, poverty, it's bigger than you, but it cannot control you. Listen to me carefully. The ship that oyibona lapha emkhumbini olwandle, it is so big. It's bigger than all containers. But the driver is so small. He controls the ship. He steers the ship. Even noma umkhumbi ufuna lapha, because kunento icontrolayo. Engisho ukuthi don't let poverty to control you. It may be big. You may be embarrassed. But walk tall in front of your opponents. And stop telling people that they are your enemies. I don't have enemies. I've got opponents in life. An enemy, it is a graduation that you personally honor your opponent. You give him or her degrees above you. That you honor him or her as your enemy. He is not your enemy. He is just your adversary. He's just your opponent. Just now you'll bypass the thing that he is an obstacle. And Udluli is not your enemy. He's just your opponent. Treat everybody as an opponent, not as an enemy. Because enemy, it is a promotion that it take time to demise it. Come to demise it to bulala. It's demise. Demise is demise. We want to demise something that is augmenting, that is equal. Then never promote a person to be an enemy. He is just an opponent. Period. Yekhandeleke umuthi. That requires you to get a T-bone. Inyama enethambo. If you are not eating chicken, ungayisebenzisa. But it must be ithambo that is thick. Ithambo that is like serious, elikhulu. Ngizofuna ukuthi ngikunike ke lo muthi ke lona. Lo muthi lona ke okuvula umsebenzi kumuntu. It is a person. It is a person. Ingane kumale. It is a person. Yeah, there's a person whereby ethi babudokotela angikufuni ukuthwala, but all I want kumina ngifuna into zami zilunge. Izonke izinto engizithintayo ziyenzeka kodwa kulonyaka babudokotela ngakayithengi mina imoto.
kunomuntu ongakwazi ukuthi ngabe even namanje akaze ayithenga imoto. Myself angaze ngithenga imoto kulonyaka bought cause. Did I what? Bought cause. I thought you are learning. People must learn. And then kunomuntu ngempela othi babudokotela mina ngikwazi akaze kwenze ukuthi kungaze kushaya uJune July angaze ngithenga imoto. Angisho ukuthi mina ngizokunika imoto, ngizokunika into ezovula lento wena ofuna ukuba yiyona. Ngizokunika ke lento le. Lento uyayidla lenyama mase kusala ithambo. Leli thambo sisebenza ngeqiniso kulona. Leli thambo sisebenza ngobufakazi ke kulona. Yilana kumuntu ethi akazile ukuzothwala kodwa uzofuna nje ukulungelwa izinto. How old are you now if I may ask? Uyazi kunezinto ozenzayo that ozenzela abanye abantu ukuthi babe right. Kunezinto abakwenzisa zona so that bona bezoba right ngoba sekungene wena. Kuyo yonke into kuyona zibuza ukuthi ngizokwenzani la ngenzela bani. I repeat, kuyo yonke into kuyona njengamanje even in relationship. Ngathandana nalo bhuti lo. Yini engizoyenza kuyena ukuthanda nami ngoba nginezingane ezikhulile. Uzoshintshana empilweni yami. Am I wasting time? Am I boosting yena kule stress anaso ukuthi mina ngimsanitize so stress azakwazi ukuthi reach out to his destination mase ngishiye. Zibuza ukuthi sure labantu engibadlifta emotweni yami. Imoto yami ikhuphula iservice, iqeda ama chokes, idlu petrol because ilayishe umthwalo ongaphezulu kunade ulindele ukuthi ngabe uthwele. Ama brakes sengwenza constantly because braking model angeke ngithathe into angayimthathe ngiyisula. Braking model. Ya inyanga ezithanda akisikhulume nje imoto elayisha staff esiningi imoto isheshe ifeleyo. Buka yonke into kuyona ukuthi wenzani kuyona. Ungenzela abanye abantu. Ungenzeli abanye abantu. At my age ngine YouTube channel at my age. At my age nginama rental properties at my age. YouTube channel ungenzela imali. Ungenzela imali. Ngine access yoku withdrawer ku YouTube channel njengamanje nginayo iyasebenza. Ku YouTube channel nginama properties where nginama tenants ahlala khona. Then kumina kwenele I'm 7 years to 60. Kumina kwenele. Now I have created another channel. We call it The Urban Life in Durban. The Urban Life in Durban. Le channel isengikhulisile futhi nayo. Njengamanje inama subscribers awu 2000. In a viewership that has surpassed 7,000. Kule channel kupostwa every day. Kule channel kupostwa every day. What am I targeting? Ngifuna ukuthi le channel when I reach 7 years from now, it must have minimum of 10,000 subscribers. That channel when I reach that age, it will start to pay me $500 a month. $500 a month at the age of 60 years. Ingeke ingane sesikoleni ngiyifundisayo. To me it is okay. Nginento esibiza ukuthi online store. Online store where people they buy product online. I-online store njengamanje ingenzela 30,000 rand every month. When I reach my 60 years, i-online store ngizofuna ukuthi ingenzele 50,000 rand every month. Mase ukuthi uYouTube ungenzele $500 every month to pay rent, to pay rates, ugesi namanzi kuphelele kulo $500. The rest engiyithola ku online store of which is 50,000 rand. It must comes to my grandchildren. Angikhuluma indaba yengane mina ngimdala for that. Angisasho ukuthi into ayiyengane zami. Sengithi manje ayiye kubazukulu bami. Everything it must go to my grandchildren.
so that bazophila kahle because umkhulu wasebenza. Uyinkinga umkhulu othi umesebenza asebenze ngokuvula uzipho. You are not listening to me. Umkhulu ongangubaba udokotela just got married to a 22-year-old virgin. Ingane ebroke, ingane ephuma kwifamily ebroke, ingane nobaluma ababroke, ingane eno auntie ababroke, abangenazwi ukuthi sisi wadayisa ngengane ekhehleleni ngako baba udokotela nekhanda elikhulu. Uthi ayekwenzani lapha inyanga le? Lo muntu unani? Ingane yakhe yogeza abantu ukuze uthi idle. Ingane yakhe yodlani imisebenzi izogana baba udokotela, izogeza abantu la, izokwashiswa amabhayi abantu akade begcatshwa ngawo. Akafuneki umuntu othume ekhula. Akhule ngozipho. Uzipho unesikhathi sokuthi uvaleke. Wehle ngoba uthi uyochama kuphela noma uyoshobenga kuphela. Kunesikhathi sokuthi uvaleke. Ufocus kulabantu abayi-production of your seed. No, listen to me. Focus to those people who are your production of your seed. Imbewu yakho isikhiphe enye imbewu. Lo mbewu esifunayo. Lo mbewu esifunayo. Asikhulise lo mbewu. Lana ke ngisungule le channel le. Le channel lena izongenzela imali. Angifuni imali eningi. Just $500 kumina, it's right. Every month it is right. Gine online store, it is doing good. My online store, it is doing good. That is what I want. That is what I want. Engisho ukuthi njenga nawe ke njengamanje I am ubaba udokotela. What I say to you, you may also apply. I'm not saying open up a YouTube channel, but akube khona into soyibuka. Akube khona into soyibuka ukuthi nangu ntanga wethu ekhuluma. Angikhulumi nawe ke ezingeni lakho lama 40s. Khuluma nawe ezingeni lakho lama 50s kuma 60s ukuthi njengamanje nangu ntanga wethu ekhuluma kanje. Mina njengamanje ngabe ngisabonakala ne-TikTok ngikhuluma nezingane. Ngenza live nezingane. Ngabe ngisabonana ku social media ngenza lento esiyenzayo, ngidansa nezingane. And ebezukulu bami bazowadla ina ama gigabytes engiwaspende lapha ngibonakala kuma social media. Kunezinto ezingifuna ukuthi uzenze. Ukhipha ingane yakho kwi-private school. Ukhipha ingane yakho kwi-private school. This is baba udokotela. Ukhipha ingane yakho ku-NSFAS. Ayikwazi ukuthi ingane yakho special wena nje uhlakanipheka ngakube nengane efunda ku-NSFAS. Awukwazi. Ukuthi wena u-understand ukuthi kwenzekani ku-NSFAS. If you understand, buzo understand ukuthi lezangane ziphila kanjani ku-NSFAS. Njengoba zidla amagwinya izwadlela emgaqweni, why zingakwazi ukwadlela endlini? What are they signaling emgaqweni kulabo baba abadala abahamba imoto ezibizayo? What are they signaling? What are they telling? Oh, I don't know. You just don't know. Uhleli lapha kwaceze. Ingane yakho uthi yathola u-NSFAS. Awazi kwenzekani. You just don't know. Ingane yakho isebenza ifunda i-UKZN. Isebenza e-restaurant. Iletha nje i-bills. Siyixhopha ngo-200 masimba bathi kamnuku iletha nje ibhisi siyixhopha ngo-200 ithi wemali baba idideke ingane ubaba wayo idayisile wathi ayosebenza ema-restaurant ngoba u-NSFAS yafundisa. Don't not do that, especially enganeni yakho. Don't do that. This is what I believe. Bakithi lana I've taken a decision. Ngifuna ningizwe kahle. I've taken a decision that is serious. And isinqumo engisithathile sikhulu and ngithatha isinqumo esisindayo. Ubani ufuna ukwazi i-decision engiyithathile? Yabona i-decision engiyithathile everybody ufuna ngabe uyayithatha kuba uyafana nobaba udokotela. Manje akekho umuntu ofana nobaba udokotela. Manje inkinga ne-decision yazi uthi yini? Lesinqumo engisithathile ngazi ngizosibekaphi because noma ngabe ngiyapi bayabuza abantu bathi yini lo iphethe ngithi isinqumo pho manje uzoyibekaphi lento manje engisho ukuthi lesinqumo engisithathile it is so big and siyasinda and angazi ngizosibekaphi and senginako ukuyisola ukuthi bengisithathelana ngoba manje mengingena endlini uthi unkosikazi yini lo iphethe ngithi Mark isinqumo uthi uzosenzana ngithi mina uthi sanisona ngithi mina isinqumo nje sokuthi manje isinqumo engisithathile sokuqala sokuye uqamba amanga uyabuza ukuthi uzosenzana ngithi mina angazi uthi akona amanga lwaqamba ngithi iwona
Manje lesinqumo lesi angazi and sengicabanga ukuthi sena ngisiphindise ngiqhubeke ngeqembu lamanga ngoba ngiyabona lento ukuthi isinqumo ngithatha i-decision and angazi ke manje ukuthi ngizosibeka kuphi ngoba ngiyasaba ukuthi ngibanje amaphoyisa nalesinqumo emotweni bathi ngophela bazobuza ebabudodela yini le ngithi mina isinqumo esane sokuyeka amanga akubona amanga lwaqamba ngithi mina ewona abaphoyisa athi isusa lesinqumo lahla lo dodilo engisho ukuthi bakithi lesinqumo bengisithathile bengithi bengisantshela ngathi I've taken a bold decision and isinqumo siyangisinda and sengisiyekile ngeke ngisayeke uqamba ngizoqhubeka iqembu lamanga ngoba ngibona ukuthi akusizi ukuthatha izinqumo eli ungakabi ready and uyasithatha lesinqumo wazi usibeka phi hayi ngeke I've taken the wrong decision i-decision right yabona njenga nawe nje iyafuna nje ukuthi uye esikoleni kancane ngoba uyamuzwa umuntu ukhuluma isingisi uthandaza ngesingisi oh my god oh help me akekho ugodo akekho uNkulunkulu ekuthiwa ugodo and uyathandaza oh God oh help me oh God oh give us some food give us some breakthrough deliver your miracle and thereafter uzwa ingane ekhala ngalena ekamereni hey Thandi the child is ringing. You can't say the child is ringing. The child is crying. Hey Thandi, I'm praying, the child is ringing that side. No, yabona into esingisi akidiyekeni ngoba niyazi ngoba sanikuzwa ukuthi stop saying that God you are nothing without me. And now uyathandaza and uphansi ngedolo you begging God and suddenly the child is crying. Uthi Thandi, go and check the child is ringing. Not the child is ringing. The phone is ringing. The child is crying, not ringing. Siyekeni isilungu ngoba vese sesitshengisile ukuthi siyanihlula. Siyekeni elenza into ngendlela yenu. Kanje hey God, help me God, deliver your miracles. Hey Thandi, the child is ringing. I'm praying. No, can't say the child is ringing. Child is crying. Yabona ngoba singabantu abamnyama izinto ngoba singakwazi ukuzikhuluma asiziyekeni. Yeah, kunesigodlo engifuna ukuzivula esi-private. I repeat, kunesigodlo engifuna ukuzivula esizoba private. Angizosebenza noma ubani kusona. Sizoba en 10 floor. Njengamanje ngise 1004. Ngiphinde ngibe 1001. Ngizovula esinye isigodlo e1005. I am begging you ukufike lapha yana. Kunento efuna ukuthi yenziwe. Kunesigodlo esizosivula ngomhla ka1 wena uma ufika kulesa sigodlo any amount yemali othi uyiphethe lo mali izobiyenele is a free fall any amount othi uyiphethe leyo mali izobe yenele ungena kuleso sigodlo. I'm not putting labo abantu abazofika ngomhla ka1 kuMgqibelo bethi bacela ukuzongena e1005 uma ufika nje 9 uthi ngicela ingane zami ningise mina e1005 thoba budokotela kunento afuna ukusisiza kuyona but ngizoyenzela e1005 e10 floor uma ukuthi kwenzekile wehlika e15 uma wehla nje e15 uthatha uright uright uyawubona nangu ya umnyango obrown 10 money 1005 ngifuna lapho umuntu osenesinqumo naye athi babudokotela I don't regret ukuthi ngibe la. Please help me. Nansi imali enginayo. Lesa sigodlo lesana kuzobe kukhona ingilosi kaBaba omkhulu usuku lodwa kuphela ngisebenze ngengilosi ngisiza abantu outright regardless ukuthi umuntu unamalini. Abantu baxakekile badinga usizo into ebamisile imali ukuthi bazokhokha. Yonke into imali ebiziwe iya contemplate ilingana nemali ayihola emsebenzini. This time I'm urging you to come to Baba uDokotela nalo mali othi unayo because kunento ekufuna ukuthi siyilungise nje kakhulu. Ake ngikhulume lento lena. This is Baba uDokotela iTV, Baba uDokotela yokunyanga but ngisafuna ukuthi mesikhuluma la noma uma ubuka le nhlelo lezi akube inhlelo okungeke ukwazi ukuthi uzithole kwenye indawo. Let's try to deliver something that it is new, not open for everybody. As a qualified technician, a feminine, your job is nisebenza with printing machine, a printing company.
ninomshini laphana enosebenzisayo ekuthiwa iKomori. Khona iKomori 1, Komori 2, Komori 3, Komori 4, Komori 5, Komori 6, Komori 7, Komori 8. That is what I've seen. Angazi ngibone ngaphezulu kwale. What I mean Komori, basuke besho ukuthi le Komori mekuthiwa iKomori 1 iprint umshini ukhala wodwa, 2 colors, 3 colors, 4 colors, 5 colors, 6 colors, 8 colors. 8 colors ile print magazine, newspapers. Newspapers and it comes with adverts from the shops. They require to use Komori 6. Komori 6 to Komori 8. That is what they use for printing. And it should, as a technician, lapho, as a umuntu njengamanje oyi-expert kwa-courier services, alikho iphasela lilahleka mekhona wena dispatch. We are good. Engicelayo ukuthi your qualification, it will deceive you. It will worn out as much as ukhula. I-qualification ayibi solid the more ukhula. Njengamanje, as an advisor to the kings, he is excellent. It's not a qualification. It is a delegation. It is a delegation. And ngifuna ukuthi i-qualification yakho njengamanje ake uphinde uyibhekisise. Njengoba wenza lo msebenzi owenzayo. Ukuthi don't you want to learn something new, different? Because when you retire from your job, your qualification will be non-void kwezinye indawo. Njengoba wena operate umshini okuvala ivalo zakabhiya, ayikho indawo enye eyenza lo ngoba inkampani yakabhiya yodwa South Africa. Meaning that i-qualification yakho okuvala ivalo zakabhiya ayisebenzi kwa-Eskom. Eskom akayidingi le nto. Engisho ukuthi ake siwabuka ama-qualifications ethu ukuthi the qualification yethu esinawo njengamanje when we retire izoba ise-relevant yini kwisimo okusona ngaleso sikhathi. Your house is in Kokstad. We are working at Mpumalanga as a deputy principal. Your retirement is on the edge of reaching. And the qualification and I working as a teacher for a period of 32 years. What are you going to apply usuhlele ekhaya emakhaya? What is that you know that they don't know? Ufuna ukuthini kubantu? Ufuna ukuthi uyahlupheka ubufundile? Ufuna ukuthini kubantu? Akube khona into that you currently academic that is something that you are academic yourself ngayo ukuthi okay, this one I must learn it, this one. There is nothing wrong with umdala ukuthi at your age as a detective police now una 25 years usemaphoyiseni kunenhlamvu eyibhajwe kuwena. Don't you think ukuthi sekushaya isikhathi ukuthi ufunda plumbing umasterishe nje igiza ukwazi ukukhanda amagiza nje just amagiza nje ayewodwa lilungile. Obviously igiza iza nompompi yabo ungayi kwi mainstream plumbing. Even that you get the job, you sell the job to somebody that who does it. Wena nje ukufunda ukukhanda amagiza kuphela ayikaze kufikele lento bona mdala. Njengamanje unenhlamvu ebhajwe enyongeni and uyazibona ukuthi una 25 years emsebenzini, within a time we are retire. Ayikho into yazi ngaphandle kwesiphoyisa. As a dog handler manje ayikho into yazi nje ukuphatha nje. Kune skill njengamanje ufuza ukuthi wena uyasibukisisa ukuthi uyazi even the fact that ukwazi ukwakha ama coffee table kuphela. Mina ngingakwakhela coffee table ngiphile ngokwakha ama coffee table ungincenge ngini-supply ngama coffee table ami because angizowakha to the extent that ukuthi ngifuna ukuthi babe expensive, ngifuna ukuthi athengwe. Angizowakhela ukuthi ngifuna abe expensive, ngifuna ukuthi athengwe. Ukuthengwa kwayo kusho ukuthi mina ngiyaphusha kwi marketing, I know how to advertise my woodwork. Yini ibhayibheli omdala ocanga ukuthi wena ngabe manje ungabe uyayifunda? Akwazi ukuthi ngaba yikho. Sisi ukhulile ezinye into ziyafuna ukuthi zibekwe nje kwena zibe ku level. As a qualified nurse unesikhathi esiningi usitholayo. Njoba uthi ukhathele umzimba ukhatheza ukuthi iweight yakhe yakusida ukhulile vese umzimba. Akubuza ukuthi uma wathiwa ukwazi ukwenza ibaking. Just baking 3 weeks course. Just baking. Kunento ngathi umuntu uya retire. Kube khona izitolo ezisendaweni lana edayisa ama scones
ozinfluencer ukuthi hayibo nginama-scones ukuthi ngicela ukunithumelela i-dozen nikeni wa-test ukuthi kanjani. Ey'tolo eziwu-5 kuzobuya isitolo esisodwa esithi hayi no ngeke ngiwathandile mina abantu impela bayathanda lawa. Iy'tolo eziwu-4 lezi ezinye zisayibukisisa lento ukuthi how can we trust this woman. Mase ukuthi lesi esinye uyasupplya. Uma ususupplya, uma usenze MOU, memorandum of nako-ke. Imakhe, funa ngichaze mina. Uthi MOU yini? Chazela wena. Ufundile nje, ngikhuluma nesifundiswa la mina. Isitolo osupplyayo uzobe usenza into nasekuthiwa i-MOU. Uma ususenzisile i-MOU uyacela ukuthi bakusayinele yona. Bese bekusayinele, uma ubasayinise ucela ukuthi ke ummeli wakho akwenzele into esibiza ukuthi NDA, non-disclosure agreement. Kuze ukuthi uma usuyabatshela amakhekhe akho ukuthi uwakha ngani. They need to know whether are they halal or they non-halal. But you must give them an evidence that these cakes are halal. But that you need an NDA, non-disclosure agreement. Ukuthi into zobatshengisa yona they cannot show it to somebody else. Thereafter ke sizokwazi ukusebenza nabo nine NDA nine MOU. Menqede lapho kususupplya lamuntu oyedwa baze babe jealous laba bawu4 for period of 12 months be jealous. Muse nabo futhi ubenza same thing before umuntu asayine kuwena uzomsupplya for 12 months engakwazi uku-order kwenye indawo e-order kuwena kuphela. Engakwazi uku-order elingaphansi kwe-order lemali engaka to qualify ukuthi umsupply. Don't be expensive but engisho ukuthi akukufikeli lokho. Akukufikeli nje wena lokho. Wena ubona konke kunormal. Wena nje ubona konke kunormal. Uyazi ubaba osekhaya usebenza kanzima kanjani nje besenza as an insurance dealer. Ethi badayisa insurance ubaba osekhaya usebenza kanzima. Kwakuthi niya enkonzweni esekamereni usuke edlule kubabudokotela wathatha ikhotha lamadoda. Kuze uthi induku ivuke. Wena ayikho into oyicabangayo ukuthi njengamanje ngabe usukufundile ukuthi ucela baba ukuthi ngoba kunokuthi uthenge enye imoto babengicela ungithengele umshini wakhe amasokisi namakepisi. Just nje amasokisi. Do you know if wena unomshini wakhe umshini wamasokisi ucheap kabi apha 25,000. Uthengele baba akuthengele umshini wamasokisi aye uthengele imoto ehleze eyibutha njalo egcekeni. Ukwazi ukwakha amasokisi enganze isikole. Kube khona izikole nje ezisupply wena. Unyaka oqala zonke ingane udado banikezwa wena amasokisi mahala. Thereafter you obligate them to buy amasokisi kuwena phela ngoba phela nawe kade ubenzile ukudla. Isikole mesithenga amasokisi awu100 every year unezikole ezu7 uyisupply amasokisi awu700 at what cost? Ayimane namasokisi. Ukwakha isokisi it plus or minus 250 to make one socks. Angikhuluma into omsangana engayazi mina. To make one socks it's about 250. Isokisi lakhiwa ngokhothini okhona usuku ungaka. U1 color noma u2 color usuku ungaka. Lapha ungakha amasokisi u1000. Ngale yakhothini yakhothini uthenga mhlawumbe ngo85 rand. Kodwa ungakha amasokisi u1000. Ispeed esakha amasokisi is very fast. Within 10 minutes ungakha amasokisi u100. Because lento ine speed very fast. Very fast. Ekisho akukufikeli lokho. Kwakunezinto ngempela ekufuza ukuthi sikutshele zona ukuthi uyasala empilweni. Kulesikhathi ufuna ngabe khonto usuyifundile. Njobe ingekho into oyicabanga manje khonto ngabe usuyifundile ke manje. This is Babu Dawude babusizwa Jabulani amhlanje akhehlela umlungu. La ngifuna ukukutshela la ukuthi nginabantu engifuna ukuthi babhukheke manje bebeza kuBabu Dawude. Abantu abafuna ukufika on a Sunday uzokwazi ukuthi ubhukhe. Uma ubhukha imali yakho oyikhokhile it is non-refundable. Booking is 500 rand. If you didn't come, don't call me. Just pretend as if it didn't happen. If ufuna ukuza futhi on a Sunday uyophinda ubhukhe futhi because sibeka idiscipline in order. Baningi abantu abafuna ukubona ngesonto. And then mina ukungibona ngesonto angiyona inyanga oyicabangayo. Angiyona nje angiyona. Ngikuba ukuthi angiyona into ocabanga ukuthi ngiyona. Angifundi futhi umthatha njalo. Uma uzobona mina ngesonto kufuna kube khona udriver abe available. That's number 1. Ngizomkhokhela. On a Sunday, double pay. Uma uzongibona ngesonto kufuna kube khona i-receptionist ngizoyikhokhela. If uzoba ngibona ngesonto kufuna kube khona
irana uzolikhokhela lo muntu othi ozona sengise workshop ngicela ngihlangabeze kufuna kuhlangabeze lo muntu we call it irana mase kuzothi ke uzongibona ngesonto kuba khona ipersonal assistant yami ePA okufuna ukuthi bekho nginabantu abawu4 efuna ngibafake just ukuzobona wena kuphela ngesonto it costs me a lot of money lo 500 rand engufuna kuwena it does not cover all those expenses but at least ngisuke ngazi ukuthi for lying it costed you 500 rand for lying if nawe ingqondo yakhe engasebenzi kahle ucabanga ukuthi every lie should cost you 500 rand every lie that you speak it must cost you money ngizama ukubuyisela lo order lo sibonile ukuthi abantu sibenzele igesture but abantu they just don't feel appreciating kanti umuntu umebhukhile uyazi ukuthi imali yakhe leyana mina ngisho ngamabomu ngithi 500 rand believe me bayazi ukuthi imali yabantu ukubhukha kwezindawo ngisho ngoba ngenzela just an order kodwa uma ubhukha usuku uzofika ngeSunday noma ngepublic holiday kuphela the rest of the days you don't book I repeat insuku ezinye awubook uyazifikela nje kubabudokotela kodwa umuntu ufuna ukufika ngesikhathi sakho esihambisana nawe kuphela that you have to pay for it because it cost me a lot of money to preserve 4 people abazosenza on a Sunday double shift. I don't do that. Please don't do that. Angikusize nawe kodwa utshengisa ukuthi conscious and sober about ukurana kwebusiness. At the end of the day ngiyinyanga but ngirana ibusiness. This is Babu Dr. This is Bojabu. Mfana mhleja kehle ngizolama ncensa ngisokuthi ngixolisi. Love you all. Goodbye.